sifa singabenkosi ngakho-ke ayinazali ngebeliphelelanga ithi ngakho-ke noma siyaphila noma siyafa Amen. Vele kwakungasatshintshi umphakathi igama ka-Esau noJakobe kwakungasatshintshi ukuthi uJakobe sekufika emibhalo angoba wawungambulala njengoJakobe kodwa ngiselithole imibhalo. Haleluya. Amen. Lento uPawulu ethi nanoba sifika khona enkosini sifa sithi. Haleluya. Kathi manje khuluma encwadini yamaRoma athi yini engasukanisa ukhatho lukaKristu kungaba yikugula kungaba yikufa kungaba zihlupheko akukho kanye lo-Esau nanoba ngiyambaleka ekhaya umfowethu igazi lami ngifuna ukumbulala ngizofika lapho umalume ngiphumelele ngoba sahambi ngedwa sahamba lemvala. Amen. Ngifika ngiphumelele nomalume azathi suka yimi bazaba ngifika ngiphumelele nomalume athi buyela kimi. We give you all honor, glory, we worship my Lord. You are worthy. Angeke lidumise ngasekuneko kodwa ngokuthi nganginemvala angithi ngiyazi bakhona abahlabeleli bathembe mina naloba zihlupheko naloba iy'koloto naloba yini naloba yikunyelwa naloba yikukhulunywa ayizukwehlukana evana izomfana naloba sengane egangeni amelangane njengoJakobe kodwa ngihamba nevana ngibophe izulu amvulela wabonakala indlela ziseka ngoba naloba ngicabelelile nami noNkulunkulu. Waqinisa wena mthamani ayafika imvana empilweni yakho ayiphinda ngakuhlukanisa nale muntu nanoba zihlupheko nanoba yini mamungwena afuna ukuthomela abazalwane ufakaza ngiyafakaza ubufakazi bami lokubazalwane. Amen. Wena wakwazi ukuthi mina ngaba nemoto ezinhlanu abantu isimo sami bayazi ukuthi lengodile mbanga lengodile haya naloba yikho yikho naloba zile phose ishukalanyaza kungangena ukubhiso ungamunyeka kuthela nobela makhola kazi kanti nabanye amakhola kazi namathumayeli amalewuli. Imbala yenza mina lamadoda lama-degree babe phethe imayikhi asuke babe ngenyawo. Imbala
Yeah. Hayi mina ngithengathi ngisidiswa. Ubaba wathi uyadala. Ngoba ebalekela izono zakhe. Ngempela ngasindiswa ngamshiya ngasindiswa. Ubaba ngamthathisa uJesu esanelweni iviki ukuthi ahambe. Mina ngasindiswa. I'm sure 10 years before him. Ethi ngiyaqala kathi ngithathe umuntu. Ngathi baba usuzohamba. Alikho igama elinye ngalikhuluma. Owamodala mina. Hallelujah. Amen. Ngiyela ngathi baba usuzohamba. Ungahambi wena. Ungahambi wena. Endleleni kaYakho eyangenza ngakubona ukuthi ubaba semdinga uNkulunkulu. Ubaba wakhulela eRoma. Wakhulula eRoma. Esendele endleleni esehamba. Wayihlalele ingoma zeRoma. Ave Maria. Ethi ngihawulele Maria ngathi baba udingi Maria. Athi baba udingi Maria. Amen. Amen. Yebo. Yeah. Mhlathatha uJesu ubaba. Wathatha uJesu nabantu ababehlele enkalengwane. Wathi mfisi baba othi Jesu. Nkosi uJesu. Ngezwa abantu bebaceleni bethi Nkosi uJesu. Wathi Jesu. Uyinhlanhla mntakababa. Uyinhlanhla. Ungazana nalelibaba. Uyinhlanhla. Kungumusa. Ungakusaphuma. Kuloleli umuntu. Amen. Hayi kuhle. Abanye bakhiphe icorona. Kuleli umuntu. Kodwa ngibonga uNkulunkulu nawe. Ukuthi ukhona la namhlanje. Ungakusaphuma. Ngiyacela laba abaphumileyo. Uthi ngena nawe. Indawo isekhona. Ngena nawe. Indawo isekhona. Ngoba kukhona umuntu. Ukuthi ubaba uyamazwa efana la. Hallelujah. Wenza njalo uJacob wasabika. Waqeda wathatha isikhumba. Wambatha. Akuhambi singambele ngicela wena. Akuhambi singambele. Uthi umbhali weBhayibheli lalo ohlabelelayo bathi lengu Fofi Lalela ingubo iphiwe yona leyo uNkulunkulu. uJakobe wahamba abanye bathi umenemene lokuyana. Lalela wena licebo likaThixo. uThixo vele wayekhulumile. Wathi kuzobusiswa uJakobe. uJakobe uzoba ngubaba wesizwe. Hallelujah. Amen. Icebo likaThixo leliyana. uThixo waletha wisdom kuRebeka. Wathi vatha lesikhulu. Sokungenzekazo ukuthi akusiye. Ngoba phela lapho isifusiso sasizolahleka. Sihambe nomuntu wrong. Wathi isifusiso ngesakho nje. Akumelanga silahle. Ngiphatha nje. Tholi ukudla nje. Ukuzumele isifusiso. Ngachaya lena. Abaningi silevuka kodwa sinagazi. Ikhophela izwi likaNkulunkulu. Isiqaphelana. Laba abazana bemphethe. Kodwa bona beyini. Ay. Ngoba
ukubhatha bodwa akukutshintshi ukuthi uyisizwe. Hey! Hey! Hayi! Hayi bayi! Hayi bo! Hayi bo! Hayi! Hayi! Hallelujah! Amen! Yes! Hey! Ay! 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 wathena yena ukuze wena ungazifaki wabathi uJacob Hayi bayi ngokukala. Amen. Amen. Yebo. Wow, mama ngakhuluma ngengubo yini. Ufana ngamthwala ehlangula ngesulu. Hayi ngani? Angeke. Balo ngithoshayisa. Balo ngithokuza ithothozo. Kodwa manje siyajabula uyakhumbula ukuthi igqoka isudu. Ufuna websuit. Afake Websuit. awobholo. Yeah. Lalela ke mntaka baba. Mawusiya enkosini ikhona ingubo. Esiyasivela. Hayi le ifundo ezimakhulu. Kodwa siyasivela inkazimulo. Hey! Saba uNkulunkulu. Ikhona ingubo baba. Haleluya. Amen. Ikhona ingubo. Ingubo esinayo. Iyakutshela nanokugqoka lezi ezakwesikotho. Ukuthi leyayisiwe yokuyinkosini. Yebo. Hayi. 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 Ngathi ngatshela mama ukuthi ingubo lenkazimulo yoninde. Ungabona usutshaya simalapha usize enkosini. Yazi ukuthi eNkulunkulu isithutha ngaphansi njengepitikosi. Usugqoke kanti. Hayibo. Akusabukeli na. Hayi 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 hayi. Hey! Yanibeka phansi lento. Yebo! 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 Yebo!